South Africa ningizimu Afrika lamigama ngo-MC Pholobasi ngikwamhlaba uyalinga. Mavumane navumisisa imzongo. Uqomani inyanga enkulu eSeptember sikhule bathondala. Ngibonge nasesibongweni sakwaNcobo ngoba bangachabi ukukhulu. Usiyaviva TV. Ngithi mina nama uphakame phezulu. Untondobalo umizongo. Yebo mkhulu Banyobeni kwaba isibonelo namanje usaqhubeka unyaka nonyaka uyayibhind nayo inkani siyathokoza siyabonga siyanongoza kakhulu yebo kakhulu siyabonga Sikolo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Abagulayo nabahlupheki wona wesondela South Africa ningizimu Afrika lamigama ngo-MC Pholobasi ngikwamhlaba uyalingana esigodini ke sakuphi mkhulu sakwaSikhemelele mawusuka nje edolobheni lapha eYMCA noma usuka le Wanderers uthi uza kwaSikhemelele kwamhlaba uyalingana igama lesigodlo ikwabanyobeni kwaDokotela uGumede nangilapha ngikwami uthi uhleze kwenza ke kumlungela akaqali angingakhuluma lutho yena ozokhuluma mkhulu senzani la mkhulu la ngiyabonga kakhulu engilozini zonke nje nese-South Africa yonke nakubafowethu nje bonke esibambisane nabo ekulapheni ngibonge nasesibongweni sakwaNcobo ngoba bangaqali nje ukufika la ekhaya ngibonga kakhulu ngithi mina ke namuhla futhi nakho lokho yangangishilo ngiyanikela manje nanamuhla ngisho njalo nguGumede nguphakathi kwayo ngomnguni nguqwaba abafazi abathunda abahlezi izindlini nanko bazobe ovumavumane navumisisa imzongo uqomani inyanga enkulu eSeptember sikhule basho njalo ngithi mina nayo inkabi yenkomo uNcobo hamba nayo ngiyakupha khulu usiyaviva TV ngithi mina nama uphakame phezulu uNdlondlobalo udumiswe lonke ungiphisa ukuthi ngiyathelela nje ngikuphisa ukuthi nje unyathelela batshena phela ukuthi ngikhokhela angukhokheli ngiyakupha ngisho ukuthi batshena ukuthi ngikhokhela imali unginikile imali unginikile mina okuza la inkomo ngiyakupha ngoba nami bangiphi imali yokuyakha nawo umuzi izindlo nazi eziningi abantu abahlupheki la ekhaya bafika bazosetshezwa nazi izindlo ufuna ukubukela abantu batshena wafika uyangipha ngiyakupha ungikhokhele futhi imali yami nami ngiyakufakazela yebo ngithi mina ibhodlela leli futhi fika ukhulume nawe ekhaya emaladini ngoba lo msebenzi akuwona okwakho wabantu abadala khehla lami ngisho njalo nje namanje ngithi mina nazi izindlo nami bayangipha imali o200 o150 ngiyakha izindlu namanje ngiyaqhubeka ngiyazakha ningizimu Africa worldwide ngale kokupholisa amaseka sibonga kakhulu koGumede koqwabe koyeyeye khehla lami uthi la ngizofike ngikwazi ukuthi ngifike ngithi phohlo ufika nje uthi phohlo nje kancane ukhuluma nali iphepha kizwe libuka iphepha nali ngiyakunika Ncoba ngitshontshanga iphume esibayeni nasi isibaya iphume esibaya nali iphepha awenzelwa ke lapha iphepha uma inkomo bangayitholi kahle yakuzwa ukuthi qhamukapi nali baba iphepha ingabe ngaka hamba nomusa nenhlanhla nothando sondela kancane la nsizwa wami yebo kahle lenkabi nayi inkabi nganiza ukuthi ngihambe ngicoshela ke manje izibona zimvili khona la ngiphuma khona futhi bengicoshelile nakhona nazo izipho yebo umkhulu Banyobeni kwaba isibonelo namanje uthi usaqhubeka unyaka nonyaka uyayibhind ukuthi sizolokho sekutholile lokho ngisho kunjalo ke khehla yebo kunjalo uma nifika nje la ekhaya uphuma nenkomo ngoba namuhla niphuma ngenkomo isibusiso nenhlanhla sikaNkulunkulu uJehova ningizimu Afrika akangikhulise nayo inkabi siyathokoza siyabonga siyanongoza kakhulu yebo ngiyabonga mkhulu siyabonga akuxhawule khehla lami ngiyabonga ndabesi thank you amen siyabonga